Zingaphezulu kwekhulu izingoma ebeziyingxenye yalomcimbi. Le ngoma umasipala uhlose ngayo ukuqoqa intsha ingabi uvanze emgwaqeni nokugcina sekuyifaka ezintweni ezingalungile ngesikhathi samaholide. Lokhu ke kufakazelwa isibalo sentsha egidayo lapha. Siyasidudumazeleke ukuthi intsha ke ayivuke ithathe isondele lapha kwezemidlalo ngoba ezemidlalo zenza ukuthi okokuqala nje intsha yethu ihlale inemizimba ephilile. Okwesibili wenza ukuthi intsha yethu igwemeke ey'ntweni engalungile engayithola isibizona njengezidakamizwa njengokwenza nje izinto engalungile emphakathini. Omama baphume ngobuningi ukuzokweseka izingane zabo. Isikhathi sikaKhisimusi sichaza injabulo kuwo wonke umuntu. Khisimusi vele sejabula umasipala wethu. Hayi siyababonga manje. Hayi sizonandisa lapha emkhathini. Nizonandisa. Sesibuya phakathi. Ngosenibuya phakathi. Kodwa ke uhamba kanjani uKhisimusi? Babuye iloba begoli kodwa. Babuye iloba begoli siyabonga. Nijabulo babuye. Hayi kancane. Nibabekelele. Nibabekelele obaba. Izingoma ebeziyingxenye yalomcimbi zibuya ngaphansi kwamakhosi Wasolundi okukhona kuwo eyakwaMpungose, eyakwaZungu, eyakwaMlaba, eyakwaMbatha, eyakwaButhelezi neyakwaNdebele.